Webafana aniyekeni lento. Bengizonibiza ngamadoda kepha sekucacile ukuthi amabhobhodlwane kuphela angathokozela ukwenza lento. Wenziwa yini ukuthi unganeliseki? Usho ukuthi yonke leminyaka osuyiphilile iskate awakasideli. Wenziwa yini ukuthi usebenzise umngelosi ukuze ufihle ubunja, amagama amanga, izenzo zesithembiso bese egcineni uyothi bayakusukela. Wena namhlanje usazama ukufunda uthando. Soloko waqala usemusha, usuze uyaphupha uyakhula. Kodwa ngisola amathambo neminyaka emqondweni wakho kusana ukubisi usafunda. Futhi kunina ngathi akufundeki. Nilokhu nizibiza ngamasoka niphusha iagenda yokunuka yobunja. Bathi yizinja, abakhonkoti nabalandeli bazo zonke iziketi, abashayi bezinqa. Ngithi webafana iyekeni lento. Wenziwa yini ukuthi uthi lead a person on uma usuthola okufunayo wenze ngathi ungayazi leyo nto? Wenziwa yini ukuthi unika umuntu wesifazane zonke izathu zokukuthanda uma esekuthanda uthi hayi iyahlanya leyo nto? Inkinga ikuphi? Kanti kwakhala nyonini la kini? Inhlonipho seniyishiye emakini. Phela mina ngazi amadoda izitsizwe ezinothando nempatho bese uhlangana nomfana akutshela ukuthi I exist leyo nto. Ngixolisa ukuniphoqa wezingane kepha khona amadoda eqiniso la ngaphandle. Ungathi ngoba usuzinikele kwimfebo bese uzitshela ukuthi nabanye bafana nawe. Baningi ababenza kangcono kunawe. Incwadi ephenye.